Yebo sanibonani ngiyanimekelela okhulumayo Andile waGumede Sibongo umnguniye ukhonje phakathi wayo. Guys sengifile ngiphakathi wayo. Yeah guys so mina just a brief ukuthi ngumba nguAndile ngikwasimlazi ngihlala W section. Ngumuntu othanda arts kakhulu yabo especially kunayo yonke into ke ngenzayo emhlabeni ke. Futhi mengithi ngicela ukubheka ukuthi yini interested kuyona besides art ayayikho. Because yonke into engihamba ngayo ihlangene ngomusic, it's either music or dance, but in the arts everything yabo. Interested kakhulu kwi-art mina mfethu. That's who I am. I'm an arts person. Yeah. Okay, so actor ngiqale kanje. Actor engakuthanda ngawukwazi ukuthi ngiyakuthanda u-actor yabo. Ngakuthanda ngizomncane yabo. So into eyenzeka nje story esincane yabo. So ngisamncane khona cousin wami engithi ukuthi way abuse but khona umakhelwane wami omngane naye sometimes oyinokuthi abuse ngento encane nje amshaye yabona izinto ejwayele kwenziwa intwana and then like I think kwaba usuku olulodwa walishaya khona wamshaya sadlala ibhola yabo. And then I was like ngeke ushaye phela mfethu intwana yasekhaya encane. And then that's where I got angry yabo. Ngavukuzeka and then usada wena ngempama yabo. And then the next thing how umjidi ngibizela ibhoka phutha komdala. And then phutha komdala ngiyazi ushaya ukarate yayibona le emama eshaya ukarate ngiyabotha idla once ngaqhubeka ngathi hayi ngiyakoloza engothola hey yabazi bekarate na uthola iqomo unganakile. So ngale ngathi khona ngacabanga ngizokwenza njani yini ngizoyenza ukuthi ngiphume ngesituation yabo. And then ila I think khona okwenzeka khona ukuthi ngabe ngakhala yabo, like out of nowhere ngayikhalisa anokuthi ngangikhala serious but ngangikhala ngale ndlela ukuthi angafuni ngishaya yabo. And then the next thing cousin wami ndoda uyakhala kanjani manje yini manje wetetema like no ndoda bengakhala singiyamtshela angikhali bro like indoda ayikhali yazi nawe yabo. But bengishaya isikelemu ngishaya isivalo sokuthini angangishaye phela ubafa yabo khona nami ngizophuma kamnandi. And then I think lapho ngaqala khona ukuthi lento actor powerful yabo because kwayena cousin wami abelieve ukuthi hayi le ndoda le ikhale ngempela. And then lo out wagcina ngiyekile futhi wathi hayi hamba ngoba vele uyayikhalela yabo. And then ngaphenduka ijoke but ke at the end of the day I was happy because angishawanga. So I think lapho ngaqala khona ukubona acting ukuthi ngiyancanya yabo. And then ngafika high school. High school ngilapha la engabona khona ukuthi i-drama number 1 yabo. So it was ngenza grade 9 kwenziwa i-creative arts something yazi le subject creative art now. So wakumele sihlanganise it was something ehlangene nama ritual izinto ekanjalo yabo, ehlangene neculture kahle yabo. So kuba khona ishow esidlalayo and then la khona ngabona khona ukuthi yabo la ngiyayithanda le acting yabo. Ngiyathanda ukudlala because the more ngidlala abantu ba reactor like so believable yes shooting ngiyakholakala. And then ngasho ukuthi acting powerful yabo. And then ngafika grade 10 ngasho ukuthi hayi ngiwenza idrama. Wathi ubaba ethi hamba ukwenza ugesi ngathi no ugesi yes khona uthando but uthando oluningi lapha ka drama ngumuntu wedrama ngikade ngishilo ngumuntu othanda idrama mfethu yabo. So I think kwaba yilapho and then ngasuka high school ngajumpa to college ke la sengifike ngafunda khona ke drama creative arts college la ngifike ngafunda khona performing arts ihlanganisa i-dance acting yeah. So performing arts iyona futhi ngifike ngabona ukuthi okay ngona music ukhona la ngiyacula futhi kahle ka drama ngingathi drama entertainment khona izinto eziningi performing arts in terms of music, dance, drama, script writing, ukubhala. So ila ngifunde khona into eziningi ngabona ukuthi angithandi actor kuphela yabo, khona nokubhala yabo, khona nokucula, khona nokudansa like kuningi bafethu. It's not like ngiyadansa kuphela ngi-actor kuphela guys, come on. Into eyangenza ukuthi ngize ngibe interested ekujoineni iYiba modeling agency. First of all mina ngi-artist entertaining, ngenza music, ngenza i-dance, ngenza i-drama and ngi-model ngaphezulu yabo. So iYiba agency uma ngithi iYiba modeling agency
iphethe yonke lento le, ine-recording label, ine-modeling agency, nayo yonke lento engiyifunayo yabo. So I was like, okay, so since kune-agency kanje and ngenza 1 or 2 or 3, like ngithe mangithi ngiyabheka futhi nakhona ngiyangena kuyona ngiyafunda ewonye amabhayi izinto ekanjalo, like benza izinto eziningi engifisa ukuzenza njengokuthi ama-school programs bethu singene ey'koleni and then si-inspirishe iy'ngane yabo, siziphe ulwazi lapho nalapho, sigqugquzeleke nazo zifunde ziphase njengoba nasaphasa kanje yabo. So iba into engenza ukuthi ngize ngibe interested ngize ngijoyine ingoba ifocus kakhulu kwiy'ngane, but hayi kwiy'ngane kuphela but kwintsha kahle kahle yabo, ngathi iy'ngane intsha sikhulisa intsha kayiba, so that's why nami ngila kayiba ngizokhula yebo. Bafethu awamase kuyo le yokwakha i-character bafethu ithanda ukuba nzima, hayi kakhulu kodwa but inzima cause lento ye-character bafethu ayikho just ukuthi ngazi ama-lines, but it's about to understand imvelaphi yalo muntu osukumdlala yabo, cause asifani sabantu. For example, ngadlala umuntu osemakhaya kwaselokishini bra yabo, ngidlalela ekasi ngazi ukuthi ngidlala esitolo, hayi angisho ngidlala esitolo, angisho ngidlala esitolo, but umehluko lo yabo, khona umuntu ohlala emakhaya khona umuntu ohlala elokishini. So uyazi umuntu oselokishini ukhuluma kanjani, umuntu wasemakhaya ukhuluma kanjani, ilanguage ayifani, ngisho indlela okukhuluma ngayo, indlela ohamba ngayo. So khona lo mehluko lo kumele wazi nawo ukuthi hayi lana ke manje ngenza 1 or 2, so le character le ikanje. So bafethu kuthanda ukuba nzima if uswakha i-character cause manje kumele uqale wazi ukuthi yuba eyakabani, iphumaphi, ineminyaka engakanani, ithandani, ayithandi ini yabo. So mina mase ngihlela ngenza research eningi bafethu, research ibalekile yabo, kubalekile ukwazi umuntu omsumdlalo ukuthi wakephi, uphumaphi, kanjani, uphila impilo kanjani, khona uzokwazi ukuthi umdlale 100%. Ya mase kuthiwa sibale abantu ababenesandla yabo noshukela kule nto engiyenzayo, bathanda ukubaningi kona yabo, cause mekuthiwa ngibabale manje ayi ngaphela futhi ngishilanga, but ke ngothi ngithi few ngithi qa lapho nalapho. For example ka acting kunobhodi ekuthiwa uThoba Nzuza, he's an exceptional actor, that's why uyabo ngisho bethu itsini kwa theater, itsini kwa TV, bethu uhlezi best bethu njalo uhlezi yebo into le uyagebhula yena uthi uyagebhula. So like ngabona ukuthi lo mchita lo uhlezi egiva ubest njalo, yini menza abe unique yabo, and then ngathi mase ngilandela kancane ngabotha umchita uye theater yabo, so umuntu ofuneki kephi acting e-theater. So ngabona ukuthi lento iqala ka theater and then ukhule nayo until ufike lo level le kuthiwa untswempo mekushiwo, but mina angibelieve lento kuthiwa ngitswempo no, kusuka ngasembi njalo osuke nimbona. So lo muntu osuke nimbona osuke uyi-character, so yiyo le character ntswempo, hayi mina yabo, mina ngiyaportraya nje kuphela, ngisuke nibona i-character guys. So yeah. Bafethu nasey'nkundleni bafethu ngatholakala yabo, it's Andile AG Gumede, it's Andile A_GWE Gumede, ka-Facebook, TikTok, Instagram, Andile AG Gumede. Ngisengiyivala guys, u-Andile waGumede lo okhulumayo umngunyeyo ukhondlo phakathi wayo. Danko.